kuma channel Thandaza Dlamini siyakhuleka sithandaza manje ukuthi ngabayo kula bakhona emakhaya la kumnyama khona ibhlenge nikhulekisa nentumsebenzi eseyinkingeni inamasha mhlawumbe isithunya ubuye khona ekhaya uma uke wabuka le video le nawe uyokuthi wakho uhlazimula izinga wakho nganyelwa ngamandla kube kunye nawe amadlozi nezithume ziphakame kophezulu ubuye khona ekhaya sakuthiwa nemsebenzi sayimandini ngiyakhuleka manje Thandaza indlela iyavaleka kubumnyama uvela ukhaya yavela imali inhlanhla umsebenzi konke kuhambela kahle kula bakhona emakhaya sengiyawukhuleka manje yovakala ngikhona uyovakala khona lena Oh,